Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Unjengaye. He is still at Unomfundo's house. He's busy eating breakfast lapayana, and I'm just thinking to myself, didn't Unjengaye 10 upeten utiena? He's flying somewhere. So anyway, Unjengaye is eating breakfast there. Ukade udli breakfast yakhe unomfundo. She's busy uqoqa izitsha laphayana. So Unjengaye is like, yo hayi shekha. Cha le breakfast ayibe imnandi kade nje ngagcina ubutendwa kanjalo. I'm like, hey bo Njengaye musukalinto that you're not going to be able to pay. What do you mean ukuthi kade wayigcina? Because le kwaDlamini you guys abothuli baniphekela breakfast every morning. Anyway, unomfundo, she's like, ngiyajabula ukuthi uyithokozele le breakfast. Unjengaye is like, hayi cha. Yazi angiphathi ke amashidi. Uyabona lamashidi asekamareni likaThemba? Hayi wena ngiyakutshela. Awadingi ngisho amapijama nje indlela abasoft ngayo. And then unomfundo ahleke and she's like, no Themba uwathanda kanjalo amashidi wakhe. Then Njengaye is like, yeah ne? And then unomfundo's like, awufuna ukuthi sithathe iwalk? Unjengaye is like, hayi ngeke iwalk izongisiza ngani? Nomfundo's like, no, just to clear your mind. Unjengaye is like, hey, ngeke, no, mina, like, ngangamela ukuthi ngizihlalele lana, lokho ngintendwa nje. And then they both smile. And then Unjengaye goes on to say, yazi nginombuzo lana. Then Nomfundo's like, yeah, okay. Unjengaye is like, ngabe uyangithanda? Hi, bo guys. Unjengaye, what is he trying? Unomfundo looks at him in an awkward way, like to say, musuyitinta leyonto. And then Unjengaye is like, how? Pendula pelumbuzo. Unomfundo then says, nguzwile wona umbuzo wakho. Unjengaye is like, pendula gephela. And then unomfundo is like, sibalukhulu, udinga ukuthatha iwalk, ushawa umoya, uklerishe nje umqondo wakho. And then the scene ends like that. I don't know why unomfundo did not tell Unjengaye where to get off, because I feel like the fact that she did not even answer that question is going to give Unjengaye some sort of hopes, because Unjengaye knows ukuthi unomfundo is in a relationship. So what does it mean mekambuza ukuthi usangithanda na? Next scene ke uSibongile eresi, she's making breakfast. Uzama uhlele empeteni, she's pressing her phone. Next thing Uzama zakhe mngani, khona into engifuna ukukhombisa yona, buka nje. She shows uSibongile the phone. uSibongile is like, yini yona leyo? Uzama is like, hayibo, yindaba ngempela unkwenzo esafake i-ex yakhe as i-profile picture. uSibongile zakhe angazi Zama, yindaba ubuza mina ngoba ayifakwanga yimina leso, asifakwanga yimina leso sithombe. Uzama zakhe cha, sengisho ukuthi I'm sure you've seen it all. Wena like ayihluphi lento nena. And then uSibongile is like, angaze ngingene kwi-profile yakwenzo besingekho isidingo. Uzama zakhe hayi ngeke nje, I would freak out if my man had his ex as a profile picture, someone that doesn't even matter. I am just saying kodwa. But you can see uSibongile iyamthintanyana lento Uzama aqeda yisho. Next scene ke uPhetheni, she's sitting alone in a bedroom, you guys. She's trying to call Unjengaye. She's like, sibalukhulu ngiyacela ukuthi ungifonele mawuthola le message. Usibalukhulu Njengaye's phone is off. I'm like, uyicimeneni ifone while he's by Nomfundo's house? I guess guys is trying to process all of this thing. But anyway, uPhetheni is worried about her man. Next scene, uKwenzo is at campus. He's waiting for uSibongile at the cafeteria area, and then uSibongile approaches him and walks towards him. So uKwenzo's like, how ngelosi enhle unjani? Yo, uSibongile is sour from that conversation that she had noZama. uSibongile then says, Kwenzo, alungitshelo, emehleni akho mawungibona mina nje ubona uhlanya. uKwenzo's like, okay, ukhuluma ngani manje? uSibongile zakhe, Kwenzo ngiyabuza, mawungibona mina ngiyihlanya emehleni akho? uKwenzo zakhe, Sibongile, like usakhuluma ngaleya article namanje? uSibongile zacela ukuza ngawe nje. She takes out her phone, she shows him. She's like, ibizwa ngani lento?
uKwenzo looks at the phone. He's like, hawu kahle Sibongile. I-profile yami yakudala lena. Angisenayo ngisho i-access kuyona Sibongile. USibongile looks at him ingathi unamanga or something. uKwenzo's like, okay, awungikholela. All right, cool, ke aphakame. He gets up. He's like, sorry Nibandla. At that time kugcwele guys, gcwele ingane zesikolo. uKwenzo gets up. He's like, I'm sorry Nibandla, bengisacela attention yenu. Ngicela attention yenu nani lapha emuva ngicela attention yenu. Okay. Ngifuna wonke umuntu azi ukuthi le ntombazana elaphambi kwenu uSibongile Mbambo ngiyayithanda ngenhliziyo yami yonke. And then uSibongile, she starts looking shy there. uKwenzo goes on to say ukuthi ningadidiswa i-profile picture le yami ewi-profile yami yakudala. I-profile ekudala, I don't have access to it. Kodwa-ke engifuna ukuthi nikwazi nonke la namhlanje ukuthi uSibongile wakwaMbambo ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke futhi angisoze ngamshiya. Uyena muntu wesifazane oyohlala ekhona empilweni yami. At that time, people are taking videos, you guys. uSibongile is blushing. uKwenzo goes back to Sibongile. He holds her hand. He's like, so do you believe me now? uSibongile is blushing there. She's like, sengiyakholelwa kodwa Kwenzo nawe besingekho isidingo sokwenza lokho. That time she's blushing and the scene ends. That's nice that uKwenzo proved his love, you guys, because Aibo, you know. Anyway, next scene, uNjengaye, he's still at uNomfundo's house. We see him opening the door, and then uMzalakhe comes through the door. At this point, I'm just like, uNjengaye is even having guests lana. Hey bo, le ndoda ichizogoduka nje, guys. Anyway, so uNjengaye opens the door for umzala wakhe. uNjengaye is like, hawu Sibalukhulu. Umzala then says, hawu Bafo. uNjengaye is like, ngena Bafo. Kade sagcinana Bafo. Yini Bafo, ngabe kukhona mhlampi okungahambi kahle? Then uBafo says, uyazi lana uNomfundo ungishayela ucingo mfowethu. uNjengaye is like, oh, uNomfundo kushayela ucingo. Then umzala says, impela. Futhi ngicabanga ukuthi nawe isizathu uyasazi. uNjengaye is like, hayi cha Bafo, angisazi mina. uBafo then says ukuthi ayibo phela uNomfundo ukhathazekile ngawe impela. uNjengaye is like, oh, ukhathazekile. uBafo then says, yabona nje mfowethu, what she kept saying ukuthi khona into engahambi kahle empilweni yakho okufanele ukuthi mina ngiyixoxe nawe. uNjengaye is like, hawu kodwa nawe Bafo uyamazi nje uNomfundo uyintokazi nje enobubele, uyakwazi nawe lokho. And then uBafo sakho qinisile lapho, ungumuntu onjalo yena. Uze wangicela la ukuthi ngenze noma yini ukuthi ngikusize to fix le nkinga-ke. uNjengaye is like, hawu yena mekasho uNomfundo uthi yini le ongangisiza ngayo. Yikuthi nje wena Bafo kuningi nje engidlula kuwo okwamanje, so angithandi for anything to add on top of lesi stress enginaso. Then uBafo says, hayi ngiyakuzwa kahle. uNjengaye is like, ngithelele into yokuphuza. So he's trying to like avoid this whole conversation. uBafo's like, hayi njengamanje cha angidingi lutho. Ngicabanga ukuthi into okumele ukuthi siqedelele yilolu daba nolu asihlale phezu kwayo njengamanje. So I guess, guys, uNomfundo wants umzala kaNjengaye to come and help him to get out of his head, because at this point he's even doubting that uKwenzo himself is his son. Next scene, uNxolisi and uNomfundo are out and about, you guys. They're at a restaurant, and uNxolisi, guys, he looks so mad. uNxolisi is like, you stood me up izolo Nomfundo, and bongaqali. uNomfundo is like, ngiyaxolisa Mxolisi. uNxolisi is like, before sifike exoliseni, ngifuna ukwazi ukuthi why did you stand or stood me up izolo? And then uNomfundo is like, yazi izinto zivele nje zangahlangani. uNxolisi is like, zinto zini lezo? Ama-natural disasters mhlampi wenzekeleni, whether floods noma ama-earthquake esingawazi thina, ama-earthquake nama-flood aziwa wena kuphela.
Then unomfundo sathi, Mxolisi, engingakusho mina yazi is that from the bottom of my heart ngiyaxolisa ngempela. Umxolisi then says, Nomfundo, please. Yabona, the more unokuxolisa, the more ungicika ngakhona, okay? So it's better nje ukuthi ungichazele ukuthi just explain yourself ukuthi why did you do that last night? Unomfundo then says, yazi ngeke uyikhole lento engizotshela yona. Umxolisi is like, Nomfundo, please. Ngicela ukhulume, okay? Unomfundo is like, unjengaye ebehlala endlini kulezi nsuku. Umxolisi is like, angizwanga? Uthi kunjani? Unomfundo zakhe unjengaye ebelokhu ehlala laphayana endlini for iy'nsukwana. Umxolisi zakhe unjengaye yena yedwa uhlala emzini wakho and wena awuzange usibone isidingo sokuthi ungitshele. Phezu kwalokho, he's the reason you dropped me ngomzuzu wokugcina. So unjengaye uhlala kwakho. And then Nomfundo is like, iy'nsukwana. Yo, guys, I'm just like, Nomfundo, you or I waphuthela umshado. Waphuthela umshado Nomfundo ngenxa yanjengaye, you guys. Next scene, uVuma walks into the house. He comes in, he's like, Velephi, Sangweni, hayibo, ziphi le ingane, ngaze ngafa. He sits down. Usho ukuthi ukhathele la vela khona. uVelephi walks into the lounge. She's like, yebo baba, ngikhona. uVuma's like, hayibo. While he's sitting down, he notices ukuthi isicathulo sakhe, guys. He's like, isicathulo sami. Sishiswe yini isicathulo sami? Sangweni walks in. uVuma's like, isicathulo sami esisha lesi. Sishiswe yini kanjani? Guys, phela earlier on, uNokuzana uSangweni was with uGovernment endlini. They were smoking habli babli endlini. They were busy counting le mali yabo that they get out of selling ama earphones and whatnot. While bebali mali, they were excited. They dropped that habli babli, that coal yakhona. That coal fell on uVuma's shoe and it made a hole. And that's why uVuma's shoe has a hole. So as uVuma's busy angry like that, if the phone kaVelephi rings, uVelephi's like, kancane nje baba. She's like, hello? Yebo uyena okhuluma naye. Oh, okay. Oh, ubone i-advert yethu e-Office Park. Oh hayi cha khululeka, ayikho inkinga. Thumela nje ama-details akho bese sizokhuluma. Ngiyabonga kakhulu. Okay, bye. After that, she starts screaming, oh my gosh, lalelani ke. Alanikagele ukuthi kwenzakalani. Like, kagelani nje. I-client yami lena yokuqala baba. uVuma's like, how, Mageza? uVelephi is like, hayibo baba, bazovula ama-office amasha. Basicelile ukuthi sifike sibaklinele before avulwe lawo ma-office. uVuma's like, mntanami, hayibo, ngazile ukuthi ikuwena lento. Awu, kodwa Velephi. uVelephi is like, ngiyabonga baba, and-ke ukhuluma ngemali enkulu lo muntu, hayi nje imali encane. And then uVuma's like, oh siyakubongela mntanami, siyakubongela kakhulu. Yazi manje ngifuna ukuthi uthathe ipeni mntanami, uthathe ipeni lolu suku ulibhale phansi ngoba usuku lakho lokuqala or usuku rather oluzoshintsha impilo yakho yonke. uVelephi zathi ngizokwenza njalo baba. uSangweni is like, hayi uqinisile ubaba, nami ngiyabongela. And then uVelephi zathi ngiyabonga bhuti. The scene ends like that. Next scene, now uNokuzana uMxolisi and uNomfundo are in the car. It looks like uMxolisi is about to drop off uNomfundo. And uMxolisi tells uNomfundo ukuthi lalela, I don't think this thing between mina nawe izosebenza. Ngizamile Nomfundo, ngizamile ukulalela, kodwa I don't feel like you reciprocate ukulalela. You don't listen to me, but you always want me to listen to you. I feel like you have not fought for this relationship ingakho-ke mina, like, I'm not going to, I don't see a future in this relationship. uNomfundo's like, hayibo, Mxolisi, you did not even fight for this relationship. Like, how are you giving up on this relationship? uMxolisi then says, hey, mina ngikhathele ngale obsession yakho onayo nonjengayo.
Wasekuqaleni nje, you never fought for our relationship, so mina, I'm done. Unomfundo was like, no, kuzosho mina ukuthi I'm done la. Angeke sihlukane Mxolisi, you need to fight for this relationship. Wena nje every time mangiphatha indaba kanjengaye, you just awuzwa lutho. Ufuna ngenze njani vele? If you were in my shoes, what would you have done? Mxolisi is like, I would have done the exact opposite. But anyway, Mxolisi is insisting on them breaking up, and Nomfundo's like, no, you are not going to break up with me. I'm going to be the one ozosho ukuthi uphelile la. Okwamanje sizoqhubeka. Hey guys, I'm just like Nomfundo, just do the right thing. Keep Unjengaya out of the house. Next scene, girl, we see that conversation with Unjengaya and Umzala continuing. Unjengaya is like, hey, angazi ukuthi ngizobhekena ubani umndeni wami. Then Umzala's like, cha, ngiyabuza impela bafo. Kodwa into engiyitholayo la is that akusiwena okhulumayo lana. Ukhuluma ubuhlungu that you've experienced. Kanti-ke indoda akufanelanga ukuthi ivumele ukuthi ilawulwe yimizwa. Kunombuzo othanda ukuba nzima lana engifisa ukubuza wona. Unjengaya then says, hayi ungaqhubeka. Umzala then says, uzothini uma uthola ukuthi umakoti uke waba ne-blind spot a few years ago? Lokho kuzothini? Kuzokusiza ukuthini lokho when you find out all of that information? Kuzokutshela ukuthini lokho? Ngoba phela ngisho inkunzi, ngiyayibona inkunzi eqinile with 4 legs, ngisho yona inkunzi uyenzeka ukuthi ikhubeke, iwe bafo, iwe boo phansi. And then Unjengaya is like, asikhulumi ngeyilwane la bafo. Then ubafo then says ukuthi angikho lapho mina. Uyakhumbula ukuthi kuthathe isikhathi esingakanani ukuze ukwenzo afunde ukuhamba. Wathi nje ngelinye ilanga wangibiza ngabuthola ujabule kabi bafo when ukwenzo started walking. Manje ke into engafisa ukuthi yenzeke bafo yukuthi ulahle isintu. Isintu nje bafo asilahla. Unjengaya's phone then rings. Unjengaya answers the phone. Unjengaya is like, hello? It's Upheteni on the other side. Upheteni is like, Sibalkhulu, kunini ngizama ngempela ukuthola, kunzima ukuthola. Anyway, bengifuna ukukhumbuza nje nge-love seminar yethu. Ngicela nje ukuthi ubuye early, please, ungabuyi late. Unjengaya is like, hayi ungakhathazeki, angeke ngiyiphuthe leyo event. And then he switches off the phone. Then Umzala then says, uyabona-ke manje, ukhuluma indoda ke manje. And he's saying that because Unjengaya spoke civil to Upheteni and is willing to be there for the love seminar despite his feelings. Yeah, guys. Anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys in the next one.